Nkhazimulo, igama lami Mkhulu Nkhazimulo, ngiyanamukela kwiKhanyisani TV. Khona efike ngiyicacise la. Ngicela nithole isikhathi sokuthi nihlale phansi noma bey'ngane noma umuntu osekakhulisa ingane, ngoba khona into efanele siyazi, hhayi wonke umuntu oba yithwasa ogcina esegobela. Hhayi futhi wonke umuntu ogqoke izinto zabantu abadala kuchaza ukuthi unabantu abadala abazosebenza. Yini ndaba ngisho lokhu? Kuthatha isineke esikhulu ukuthi ukwazi ukulapha isizwe nabantu nemimoya abayiphethe. Khona izinto ofanele ube nazo ukuthi ukwazi ukuba ugobela, ngaphandle kokuthi une-knowledge encane noma enkulu. Ngizama ukuthini? Angilungise la. Ngicela ningalinge nikhohliswe abantu ngalento yokuthi wena unedlozi elikhulu. Akekho umuntu emhlabeni onedlozi elikhulu kunomunye. Akekho, ngoba lelo dlozi abantu bakini ababheke wena, izinto zakini. Ngekwasoze futhi kube izinto zakithi. You understand? Manje uma uthi unedlozi elikhulu, ubethwa abantu abakhulu, khona into efanele uyi-understand. Necathula ozozigqoka nohambo ozohamba lizoba nzima libe likhulu because the shoes ozowagqoka kufanele afithi the size of imoya yakho. I-problem ima la, uma ngihamba nomkhulu Shezison lapha uthi unamadlozi amakhulu nekhosi elikhulu, amakhosi amakhulu akuwena, kodwa awuziphathisi njengomuntu onamakhosi amakhulu. Awuziphathisi njengomuntu owazi lento oyiphethe ibucayi kangakanani nokuthi idinga i-discipline engakanani. Nginey'ngane zamathongo la engifike ngispende less than an hour ngimlapha. Athi mkhulu kufisa likwazi, sathi mntanami ngaze ngabonga wangikhanyisela kade sakulinda. Noma kufisa likwazi sithi wazi wasilapha noma uyamakhehla afike agiye, noma athi mkhulu kufike ngithe ngiyavuka ekuseni sekuhlele ubuhlalo la eduze komncamelo wami, kodwa uspende less than i-hour nami ngilungiselela abantu abadala. Then khona umuntu engihlala naye u-4 hours abuze imibuzo ewu-100, kodwa ngoba inhliziyo nomqondo wakhe ne-personality yakhe ayikashintshi, ayikho kwi-position kufanele ngibe humble, kufanele ngicabange, kufanele ngishintshe i-mindset yami. Nginabantu la abadla amagobongo. Angenza umzekelo, khona umuntu ozofika athi adle umadlozi wonke, athi mkhulu ngishaye igobongo liyangibuka alikhuphuki. Mase khona umuntu olishaya igobongo likhuphuke kungenzeki lutho. Khona imithi njengobhubhubhu, njengohlunguhlungu ekwazi ukwenza igwebu, and not every time ukukhupha kwey'gobongo kusuke ukuthi abantu bakini bayalivuma, because most of the time lo muntu osekuphathela izinto uza kamuva, he comes last. Bagijima kakhulu labantu uthi uhleli nje esigodleni isikhwama kubuka nje. Ubukani i-personality yakho. 80% of abantu engibalaphayo they have personality problem. Unedlozi elikhulu ngokusho kwakho, but indlela owenza ngayo akukhombisi ukuthi uphathiswa into enkulu. You don't carry yourself with humility enokuzotha, kodwa you expecting lo muntu ophathe izinto zakho akubuka athi I'm proud of le ngane sekuyisikhathi. You need to understand something, uyithande into yakini. Ngiyazi 99.9% about angilaphe le mimoya ingiye ngiphile impilo yami, noma ngilaphe le mimoya ingike imali, noma ngilaphe le mimoya ingiye indoda. It's very rare ukuthola umuntu honestly ofisa ukulungisela abantu bakubo because impilo isemchithazele ngaleyo ndlela. And most of the people abathenga iy'moto, abathenga imizi, abashadayo are the most humble people engihlangane nabo. You are arrogant kodwa ufuna usizo. U-arrogant even nakubantu bakini. Ngikubuza ugqojama kanjani kwimpepho?
ukuthi abantu bakithi bayakwazi lokhu, bayangazi ngengane yabo. Umbizele Mkhulu Nkhazimulo Mkhulu Shezi, uma wazi ukuthi uyaqojama kwimpepha awuligqoki nebhayi noma yini, ngoba wena uyindoda. Kahleni, the amount of a blessing will demand the amount of a discipline. The amount of money in your pocket, the amount of money in your pocket will determine the amount of success on empilweni. And the amount of being arrogant will also determine the amount of struggle empilweni yakho. Idlozi lakho libe ngakusizi because uphakeme. Yilo efanele ngikusho kumina. Teachers can teach, but they can't reach. Ngakufundisa into, kodwa I can't reach it for you. Evaluate yourself. Ungadlanga ngabantu bakini. Because izinto ngezilunge. Uhlala 3 years ephehlweni